Ngikutshele ntwana yami. Ayikho right lento oyibhemayo. Pho wena ade uyibhemelani uma ingekho right? Ntwana yami, mina impilo yami iyabheda ntwana. Mina ntwana anginabo abantu abangithandayo, anginawo nomndeni ntwana. Ntwana wena unabantu abakuthandayo, unanomndeni ntwana. Hayi ntwana. Akekho umuntu ongithandayo. Umuthi ukhuluma into ongayazi. Yazi uthanda umsangano. Kahle kahle. Kahle kahle alisekho uthando esikhathini samanje. Wonke umuntu uyachitha. Ngisho umuntu ungambuka umthembe kangakanani, uzochitha. Wonke umuntu uyachitha nje. Wonke umuntu uyachitha. Wonke umuntu uyachitha. Ntwana yami, intombi bekikuchithelile yini? Ntwana yami, ntwana yami ukuthi intombi bekikuchithelile, nxese bro. Sorry dog. Ya ntwana, intombi yami ingishithelile. Kodwa ngiyabonga ngoba sengifundile. Ngiyabonga ukuthi sengifundile ukuthi kahle kahle uthanda into engekho. Into engizoyenza ngeke ngiphinde ngithande umuntu wesifazane inhliziyo yami yonke. Ngakho-ke into engisengizoyenza manje ngizodlala ngawo wonke amantombazane abhayizayo. Ngiyashaya ngiyadlula. Ngiyashaya ngiyadlula. Shaya ngiyadlula. Ntwana yami, ngizwakala sengathi ungiheyithekile nje ntwana. Sengathi bakuphula inhliziyo. Ya, vele inhliziyo yami iphukile. Okubuhlungu ke ukuthi ayiphukanga into two pieces. Unanazwane uyiphule into million pieces. Million pieces. Into engihlekisayo ukuthi uPeace noPeace wenhliziyo yami uzoba nentombi. Damn! Futhi uzoba ney'ntombi eziwumiliyoni. Ngiyakufakela qondile. Ombali, o-Olwethu, oSling, oCandice, oMahlase, oPhindile, oThandeka, oNaledi, o-Anele, o-Akhona, intombi yamapholisa, uRihanna, o-Ice Spice, oCardi B, oBeyonce, oXolo, oNokubonga, uNokuthula, uMapula. UZinhle, u-Azande, uZama, u-Enhle, uPhethile, uPresident, u-Amahle, u-Amile, noGumede, uLuya. Isho losontayo, nohamba ngewusha uzoqhutshwa yimina. Yonke into ethi intombazane nje. Damn! Damn! Baba, soma ngizokunika lamaphilisi. Letha la lento manje. Ntwana yami, udla amaphilisi? Amaphilisi ani lawo ntwana? Amaphilisi othi ngingahlanyi. Bathi angiphuza lento for 3 months. For 3 months. Even ngisho ngibatshela ukuthi angihlanyi mina. Yo ntwana, kuzomele uwadle ntwana lamaphilisi until uzuphele lo 3 months. Sekuseduze ntwana. Ngithe angihlanyi mina. Wena hamba la. Yena ukusho ekhaya ukuthi angiwaphuzanga amaphilisi. Ntwana, ngiyabonga ukuthi ungisize ngesikhathi ngihlanya. Khona ekukhumbulayo manje. Hayi, ngathi kugcwele ulwandle namhlanje. No, khule angidiniwe. Manje pho kwenze njani? Lutho. Okay fine, into engicasulayo ukuthi Hayi bo. Uthe nje wena udiniwe. Bengadiniwe kodwa manje sengidiniwe. Into engicasulayo Mshayi ukuthi namanje usakhuluma ne-ex yakho. Ngizamile lento ukuyiziba but manje sengiyahluleka Mshayi, ngiyahluleka. Mshayi, ayikho umuntu ongajabulela ukuthanda nomuntu osakhuluma ne-ex yakhe. Okwesike angisagcini manje ukukhuluma kuphela. Ngihlezi ngibonakala ndawonye la emphakathini. Hawu. Asikaze sakhuluma ngale nto before. I don't know Mshayi, but njengamanje ngikutshela ngendlela engizizwa ngayo. Ufuna ngenze njani mina Amahle? Mina boss lady ayikho into esihlanganisayo. Ngihlezi ngikusho lokho. Ya, uhlezi ukusho and nami ngihlezi ngisilima ngoba ngihlezi ngikubelieve Mshayi. Hayi bo. Uqonda ukuthini Amahle? Mshayi, mina into engiyifunayo ukuthi nje uyeke ukukhuluma no-boss lady. Phela Mshayi. Period. Mina boss lady ayikho into esuke sikhuluma amahlangano. Suke sikhuluma ngama-meeting nje kuphela. I don't care. Angendaba mina ukuthi sonikhuluma ngani. Into engiyifunayo nje kuphela ukuthi niyeke ukukhuluma Mshayi. And futhi ngathi kuzomele uyeke nalama stupid meetings ngoba ngazi ukuthi ama meetings ukunuka yinona lawo. Okay, njengamanje kumele uqaphele ukuthi ukhuluma kanjani nami. Nawe kuzomele uqaphele ukuthi ungiphatha kanjani lolu thando. And ke bhuti lalelayo ngikutshele. You'll never find someone like me masihlukane nami. Just in case awazi. And sisakhuluma ngama-meeting. Nakho ngikhumbula. Indaba ongakaze ungitshela usuhlukene no-Amile. Angaze ngisithole isikhathi sokukutshela. Bengizokutshela isikhathi mase sifikile. Usungibone how many times after usuhlukene no-Amile? Angazi. And hey, yazi. Ubaba vele ukutshela ukuthi mina ngeke ngithole umuntu ofana nawe uma ngase ngihlukane nawe. Vele ngeke umthole. Yazini, mhlawumbe uqinisile uba unalo wena. But I'm sure ngamthola umuntu obheva kangcono kunawe. Ngiyazi ukuthi umuhle nole. But ungakulingi ungisabise ngokuthi ngeke ngithole omunye umuntu ofana nawe uma sengihlukane nawe. You don't love me Mshayi. Yabona manje sengiconvinced ukuthi awungithandi ngempela Mshayi. Awungithandi. Ngiyakuthanda Amahle. Ukuthi nje ngibuye ngayithandi attitude yakho. I-attitude yani. So manje mangikutshela ukuthi ngizizwa kanjani, ukuba ne-attitude lokho. Angithandi ukuphakamisela umoya mina. Ngifuna ukhulume nami ngesizotha. What? The last time ngikubuza ngo-boss lady Mshayi ngangibeka umoya phansi. But kwagcina sekuphenduka mina isilima phambi kwe-ex yakho Mshayi. And you couldn't even defend me umngcenyane engidelela phambi kwakho Mshayi. Okay, fine. Cela uwehlise umoya. Uthi ngikucele kahle. Mshayi, sacela abantu ungaphinde ubone uboss lady. Akungiphathi kahle ukubona ukhuluma ne-ex yakho. Yazini Mshayi, it's over. Asivele siyeke le nto vele ayikho. Manje ubona kungcono sihlukane. Cha, ngifuna ukuthi sihlukane. Futhi ngeke size sihlukane. Just act right, bra. Act right. Okay. Okay. Lokho nje kuphela. Okay. Hawu, kanti ufunani? Yazini Mshayi, uthi ngihambe. Sicela ungangilandeli please. Ungangilandeli. Mshayi, manje awungilandeli ngempela? Uyinayo-ke le tamatozana engasoze ngayi-understand. Yo. You know what? Asame ngiphelezele ungishiye ekhaya, kodwa ungangikhulumisa indlela yonke. Lalela la wena mfana, mina ngeke ngize ngihlukane nawe. Uzozenza into engifuna ukuthi uyenze. And please, awuthandi ukungibona ukuthi nginjani mase ngihlanye ekhanda. So nje asambeni. Uthathe saba vele. Yehlisa umoya uma ukhuluma nami. Ngiyaphinda ngiyakusho lokhu. And futhi uyeke lento yakho lokhu uzenza uhlanya. Muhle kafe yonke le drama. Woza la. Sambeni ngikuphelezele ngokushiya ngakini. Sebe sikhuluma le nto apostlate maseyihlele emuva. Siyezwa? Thula phela. Manje Makovu, awukwazi ngampela uqabuka. Angikaze ngaqabula umuntu wesifazane empilweni yami, kodwa ngizofunda. Usho ukuthi awukaze wabona ukuthi baqabule kanjani kumabonakude? Cha, angikaze. Ewu, umhlola lo. Hayi, hayi ngeke phela Majitha. Nina kumele nikhulume noyi-2. Manje mina kumele ngilalele nina. Nikhulume slow motion. Hayi ngeke. Hayi. Lalela. Ufuna umenza feel comfortable. Ufuna umenza smile, yes. Yazi, akusiyena umuntu othanda ukusmile. Lalela, uphethe mina inja yegame, uMakhovula uzokuqabula. Ufuna umfundise ukuqabula ngoba akakwazi. Ucathukise nje. Ncane ncane. Uzobe right. Ungawari, khululeka, yonke into izoba right. Sambeni. I'm coming. I'm coming. Makhovula nayi intombi ntwana. Igcwele ngawo. Thatha ukiss boy. Sibambisa amakhandle. Hello Makhovula. Uyaphila Makhovula? Ngiyaphila. Oh mama Khovula, munyazi ikhanda maqeda kukhuluma. Oh ma, ma, mama Khovula. Yo. Mina ngine crush kuwena, Makhovula. You take my breath away. Makhovula hlanye nekhanda. Nkingelani ntombazane, uhlangene noMakhovula. Makhovula hlangene nekhanda, unkinyelani? Makhovula hlangene wena. Unkinyelani ntombazane? Ha? Ithi Makhovula take my breath away. Away. Makhovula bengasho lokho ingane mfethu. Isilunga ngisazi. Kodwa lesi Ngiyasazi. Makhovula, makhovula. Take my breath away. Away. Makhovula ingane ibingachazi lokho. Ingane ibithi uyayichaza, makhovula, uyayichaza. Angivele ngiyeke lento yokushela. Ngoba izongiqhatha nabantu. Shuthi ngizobulala abantu. Awuqinisile mfana, siye indaba yakho nokushela. Sambeni, pheze ngimkhuluma nzabila. Phela siqhathana nabantu manje Hayi ayikho le. ngempela, hayi ngiyomtshitha. Hayi. Mantombazane, uma uyintombazane kumele wazi ukuthi uyintombazane. Kumele wazi ukuthi umuhle njengembali iqhakaza. Intombazane kumele ibe ne-confidence. Yazi kahle kahle ama-looks awasho lutho. Noma ngathi uzibona sengathi awukho muhle. Kodwa uma une-confidence uvele ube muhle same time. Same time. Can I get a yes girl? Yes girl. Yebo. Okunye intombazane engcolayo angiyithandi. Yes. Ungangcola uma sidlala, kodwa hayi ukuthi wena uthuvuka usungcolile. Uzuyolala ungagezile. No. Intombazane emele izithande. Fall in love with yourself. Can I get that? Yes, girl. Yes girl. Boss lady. Wow, ngaze ngachazeka ntombazane. Ngiyabonga Rongodeni yami. Kade uhlala phi ntombazane? Angijwayele ukubona la intuzuma. Kade ngihlala lapha amasha. Basi-ke wena udumile. Wonke amantombazane afuna ukuba wena. Even namashi cabanga. Manje awusho. Suhlala la intuzuma full time. Ya, sengihlala la full time. And ngiyathemba ukuthi ngeke uzudini uma ungibona ngizenza wena. No, khululeka. But ngisacela ukunika advice ntombazane. Wena khona lo mlilo nawo. So musu ufuna ube mina. Be yourself. Be you. Konje uba igama lakho? Igama lami nguNonhle. Yes, iboNonhle. Uzobona wena. Nawe amantombazane azokuthanda njengami. Zakhela igama lakho. Yazi ngobani? Ngobani? Wena unalento ekuthiwa yi-death thing. Uyi-leader wena. Ngiyabonga boss lady. Hayi, bye-bye yini-ke. Qhubekani nenze into yenu. Siyabonga boss lady. Uhambe kahle. Some of them and think they freak just like we do, but no, they. Bodyguard kwenze njani? Ngivelelani umbrella? Bawuthe vele umbrella. Ngibonile ngingasekho. Ngizokuxolela namhlanje. Next time ungaphinde wena into engashongo. Yazi? Sambeni. Hayibo. Ubani manje lo shisa kanje? Bafethu angizile kahle. Sacela ukukhuluma nalo sisi. Kancane nje. Ma-bodyguard, ngiyekeni. Hayi bo, ngiyalingwa yini? Ngiyalingwa. Waze wamuhle. Tell me something I don't know. Usalele 30 seconds. Igama lami nguChucky, kodwa le nto uzongiduma ngoShonasa. Ngajabula ukugwaza. Igama lami nguNonhle. Sacela ukubuza, uke walala kodwa? He? Ubuka sengathi uyazela. Uke walala ebusuku? Ya, ngike ngalala. Eyi ngeke, ubuka sengathi uyazela. Hamba ulale, uzobuye ukhulume nami ngelinye ilanga. Hey, hayi bandla. Ngathi kusazoba mnandi la Ntuzuma. Asiya. Awungasabi mkhulu. Sibashaya abantu abadala. Mfana wami, funani mina? Awu mkhulu. Usixabana ingane. Ngiyakwazi mfana wami. Unuhlezi enkingeni. Ayike namhlanje ushaya eceleni mkhulu. Angizile ngeyinkinga. Funani mfana wami? Funani mina? Ayike. Ukushuthi ngihlala phezu kodaba. Funa amandla mkhulu. Funa lamandla owangitshela ngawo. Lamandla ungabuzi ubuhlungu. Mfana wami, noma afuna ingozi. Angakubulala mfana wami. Nami ngifuna ukuba ingozi. Ulokhu ngitshela umgozi. Funa amandla mkhulu. Ulokhu ngitshela ngokufa mina. Anginandaba nokufa. Mfana wami, ngicela ungilalele. Noma afuna ingozi, ngenzeka akubulala. Mkhulu, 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 mkhulu. Sipiliyoni bafu. Ufuna ungqingete. Ya, ngifuna umkhulu ngifuna ungqingete mfana wami. Wonke umuntu la Ntuzuma uzozwa ngathi. Nami mkhulu. Ngifuna amandla ami. Izulu. Hayi mani Makhovula. Mkhulu maqale ngami. Indaba yakho sobe siyibona. Ngiyacela bafana bami. Manike usenze imithi. Ngiphile njengezinye izingane. Mkhulu. Sambe yini ungiqinisa. Ngaze ngenze into engizoyisola ngayo. Manje mkhulu. Apichoita, atuma tu parita hum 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 hum. Manta, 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 manta. Manta, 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 manta. Hayibo, yakhe ngasavuka. Manta. Bozo yami ungathi ifile. Manta, manta, manta. Kalakathi, ingini uyazi ngenza noma yini for wena? Yeah, darling, ngiyazi. And nami ngenza noma yini for wena. Uyazi angini ukuthi mina ngakufela? Yebo, darling. Nami ngakufela. Kalakathi, kunomfana ngifuna ungishele yena. Isigama lakhe, darling. Isigama lakhe ngumshakho namanje. Umshakho namanje. Uzongilwela sithando sami? Ungayibuza kanjani into, darling? Ngizokulwela. Ukwenzani nto lomfana? Uthi isagila sami. Isagila sami, darling. Hayi. Hayi. Ubava lo ungasahloniphi manje. Yazi abantu sebengithatha kancane. Bangithatha kancane ngempela manje abantu. Ngempela darling. Bathi sebesithatha kancane manje. Ngisho igama lakhe dala. Ngisho igama lakhe dala. Simlanda fresh lo mfana. Simkhahlele nje. Ya nkalakatha. Mina sifike singakhulumi lutho. Simkhahlele. Sigcina ngifuna isagile. Ngisho wegazi. Ngisho igama lakhe simkhahlela khona manje. Simkhahlela khona manje. Sakuyena khona manje dala. Hayi kusasa. Manje. Manje. Dala musungimamazela. Asimkhahlela khona manje. Manje. Ungangibambazeli. Ungangibambazeli dala. Sihamba khona manje. Manje. Sakuyena khona manje dala. Somkhahlela. Igama lakho uBlade. Hawu dala, wathula manje. Asamzumkhahlela. Dala. Le ndaba kuzomele sithi uyihlaziya kancane. Yani avelela abantu same time igazi. Thula nkalakatha, thula. Yazini, ungiphazele ngekhaya. Welele, musulokhu ukukhuluma. Shona khona phela. Inawo inhle la ngani. Futhi iyafana noBoss Lady. Cabanga. Phela ngoba uBoss Lady akazi ungithola. Naleya ngane ukushaya ngepani njengoBoss Lady. Asibheje ntwana. Ngiyasithemba ngingayishela ngithole same time la ngane. Sibheja ngani ntwana? Awumele ngigabha la ngane la. Ngizomnika isihlahla sami ntwana. Ngihlephule ngempama. Woza ntwana. Hayi woza ntwana. Hayi. Khonto sana. Khonto sana. Khonto kwaza abantu. Qoqo. Qoqo. Eh, yabona abantu abamnyama. Umuntu usemele ahambe ayothenga haleluya. Qoqo. Ey, abantu abamnyama nongathanda ukuhlala ezitolo. Qoqo. Siyacela ukuthenga. Sawubona muntu omuhle. Yo, Nkosi yami. Cela ungaqali. Angikho nje emudini yokukhuluma. Okay, cela ungakhulumi. Cela ungilalele nje kuphela. Yazi, kade ikubona le ndaweni. Kodwa manje bengisaba ukuza kuwena. Namhlanje sengiqonga isibindi. Ufuna ukusho lokho? Hawu. Eish. Eish. Yabona ke. Nina abafana ningamavila. Why nihlezi niqamba amanga afanayo? Ya ne. Hayi khona. Khona ngibambile. But it's fine. Bye bye. Eh wo. Kuya la. Woza. Ngibuza ukuthi indaba nonke niqamba amanga? Indaba nonke nisho into efanayo. Mangathandana nawe ngizokwenza sure ukuthi anginimoshi leli thuba. Please, cela unginikeze i-chance ukukhombisa ukuthi ngikuthanda kangakanani. Yini kanti vele? Ngiyayiqanda nje. Hayi. Khona ngibambile. Okay, bengisakushela. Sacela ukuhamba. Eh, ungahambi. Anginombuzo ongishela wena. Ngisheleke. But please, impress me. Ngitshela something engakaze ngayizwa. Ngiyabona wena. Cathi ngifana nabo bonke abafana. But mina ngifani nabanye abafana. Lapho usuke uqamba mangakuhlaza cwe. Niyafana nina abafana. And ngathi nizala umama oyedwa. Amanga. Amanga. Yo. Ngiyaqala ke le. Sicela ukuhamba mfethu. Bye bye mfethu. Hamba ukhohlisa abanye, hayi mina. Ey, nalesitolo vele abafuna ungidayisela. Ngiyahamba mina. Sinazo, kwenzakalani ngani? Silo wangiqoma nje usafuna ungibona. Sithini? Khuluma nami. Kwenzakalani? Brian, yazi angazi ukuthi ngithini kuwena. Siyathandana noma sithandana? Brian, ngakuqoma ngephutha mina. Ngangafuni ukukuqoma. Ngabona ukuthi if ngingakuqoma, awuzophinde ngihlekisa kuwo wonke la mantombazane lawaya. Mina ngangiphathisa isithunzi sakho Brian. Hayibo. Sani uyadlala. Sani uyadlala Sinazo. Cela ungangidinela Brian. Ngiyakucela please. Uyangihetha Sinazo. Into yenzayo ngizwisa ubuhlungu. Ngiyaxolisa Brian. Angiqondile kuzwisa ubuhlungu. Uyangihetha Sinazo. Uyangihetha. Brian, cela ungizwe kahle. Ngiyakuthanda kodwa kuzothatha isikhathi ukuthi ngikuthembe. Wangizwisa ubuhlungu Brian. And kunzima ukukuthemba. So now ungizwisa ubuhlungu ngoba nami ngakuzwisa ubuhlungu. No, akukho njalo. Brian, uma ukuthi ngithanda ngempela, ngicela ungagive up kumina. I just need time. Ngidinga isineke nesikhathi sokudlulisa yonke leya nto. Mina usuyangiconfuse-ke manje. Uthini kumina ngempela? Nami vele ngiconfusekile. Brian, ngiyakuthanda. Kodwa ngiyasaba ukuthandana nawe. Ngicela ungibekezelele please. Ngisho ukuthi mina nawe sogcina sithandana. Ngibekezele kuze kube nini Sinazo? Kuze kube nini? Angazi ukuthi uzokwenza njani. Kodwa ngicela ungiconvince. Ngicela uzame ukuthi ungenze ukuthi ngiphinde ngikwethembe. Ngizokwenza kanjani lokhu sibe singathandani? Ngikhombise ukuthi ungithanda kangakanani even singajoli. Mhlawumbe uzogcina sengikwethemba futhi. Kunzima ngiyazi. But please, ngicela ubone nawe ukuthi uzokwenza njani. I'm sure mase kuhamba isikhathi izinto zizoba right phakathi kwami nawe. Ngiyakuthembisa. Angeke ngiyeke ukuzama until mina nawe sithandane. I'm sure ngelinye ilanga inhliziyo yakho izovuma ukungithemba. Ngiyabonga. Nami ngiyathemba ukuthi yonke into izoba right. Step by step. Wenze njani wacisha ngayo? Hey, angazi ngizoyishaya kanjani lento. Kodwa kusamele sibonane emphakathini sindawonye. Kunabantu abangakuthandi lokho. Oba lapho, intombi zakho? Ya, kahle kahle amahle. Ayimphathi kahle lento ukuthi mina nawe sisakhuluma. Ya ne. Ngabona nalela langa ukuthi uyanyanya uma engibona. But ngiyathemba ukuthi akakuzondi. Ukuthi nje akekho comfortable ngokuthi mina nawe siyazwana. Hhayi kuyezwakala. Manje pho ngibizeleni? Bengifuna ukutshela ukuthi ngizoqhubeka ngikhulume nabafana. Nawe qhubeka ukhulume namantombazane. Asisekho isidingo sokuhlangana. So asafuna uphinde ungibone? Cha, ngisho njalo ukuthi ngiphoqa isimo. Nami ngizama ukuvela ama-feelings amahle. Okay. Uma kuwukuthi khona into ofuna ukuyikhuluma nami, uthumele umuntu, nami ngizokwenza njalo. Kwaze kwasho baba. But it's fine ke. And bengicabanga ukuthi ngeke ube nenkinga nalento. Ingabe unayo inkinga? Cha, anginankinga. But nginento engicela ukubuza yona. Sebeyazi abazali bakho ukuthi thina sehlukene? Eish. Cha, abazi. Wena bakho sebeyazi? Nami abami abazi and futhi ngiyasaba ukubatshela. Yazi, engase bengibona ngihamba nomunye umfana nje, ngingayitshela ukuthi ngihambe ngiqoma. Ya ne? Khona kuzomele sibatshele. Ikakhulukazi wena ngoba intombazane. Kuzomele uvikele isithunzi sakho kubazali bakho. Yabona-ke, eyi. Angazi nokuthi ngizoyiqalaphi le ndaba kubona. Ah. But kuzomele uqunge isibindi. Ucimeze kube kanye ubatshele. I wish bekulula kanjalo yazi. I wish. Ya ne? Ngisacela ukubuza futhi. Kahle kahle ichaza ukuthini le nto? Mina nawe sathembisana ukuthi ngisizihlukane. Sithola ney'busiso zabazali ukuthi sithandane. Nathi safunga ukuthi ngihlukane and soshada ngempela uma sibadala. Boss lady, boss lady, boss lady. Kahle kahle ufuna ukuyaphi nalo mbuzo? No, uyazi mshayi, yekela. Sidila nayo yonke le nto. Hey. Kanti sifika kanjani vele la? Hey, impilo isimanga yazi. Ya khona impilo isimanga. Yakhumbula nje ungiphelezela ngiyomodela. Hawu, ngingakhohlwa kanjani? Phela lona sokwangiquma ngalo loluya. Into engangichazeke yona, lokhu ngikubuka wehla wenyuka. Anginesure ukuthi uzowina. Yayo-ke lento yakho mshayi. Umuntu uma emodela ahambe ehle enyuka. Hayi suka. Mina kumina kuyafana nje. Hayi Engifisa ukusho kuwe sisi yazi sahlangana eThekwini naye I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga Bye bye mshayi. Angifuni ukumoshela izinto zakho no-Amahle. Ngifone emasukwini ma bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone emasukwini ma And ungakhathazeki mshayi. Ngesiphinde sibonakale sindawonye. Boss sacela ukubuza. Usangithanda yini? Angazi wena ubona kanjani? Yazi, kumele ukuyibuza uthi indaba ngathandana nomunye umfana after sengihlukene nawe. Bye bye. Bafana the boys, that's the love I want. We can go to court, I go tell the judge. Life is not a crime, no, you stole my heart. Shawty, you this life makes no sense without you. Siyalibiza, siyalibiza igama lakho. Wemvelinqangi, Wemvelinqangi, Nkulunkulu wokhokho bethu. Siyalibiza, siyalibiza, siyalibiza igama lakho. Wemvelinqangi, Wemvelinqangi, Nkulunkulu wokhokho bethu. Thina siyalibiza, siyalibiza, siyalibiza igama lakho. Wemvelinqangi, Wemvelinqangi, Nkulunkulu wokhokho bethu. Guys, I'm thinking, what I'm thinking? Hayi Sticks, ngiyakwazi wena usucabanga into ebhedayo yazi. Bafethu, namantombazane alahlile. Hayi Sticks man, uSunday school waya ayasonta lamantombazane. Bafethu, namantombazane asonta bafethu. Anenhliziyo ezinhle. Bafethu. Timon mfethu, ufuna umuntu ofana njengosinazo. Phinde ravaza inhliziyo yakho. Hayi Timon mfethu. Bafethu amakholwa la bafethu. Abantu abanenhliziyo ezinhle. Hayi ngathi ngiyakuzwa lapho. Ya ne, nami ngiyakuzwa Sticks Don. Bafethu, ishone khona. uNkulunkulu baba, cela ungixolele lento esizoyenza manje. But Hey, isho hey, ishone khona, ishone khona. Amen. Amen. Sesisabaningi ke bo namhlanje. Khona ngisho ubuso obusha. Luyanda sisi, siyabonga ukuthi uphinde usivakashele. Dala sakugcina. Ngiyathemba ukuthi nangesonto elilandelayo sobe sibangaka futhi. Awusokinga umfundisi, besikangaka umfundisi. Besikangaka uzothi hayi. Hawu bafana bami, akusilona kulimi esilusebenzisayo la ku-Sunday school lelo. Futhi-ke mina ngiyena umama umfundisi. Nami ngumzalwane nje oyifundisela ngeBhayibheli kuphela. Awusaxolisa mzalwane, shwele. Shwele mzalwane. Bengisacela nizazise ningobani amagameni. Mina ngu-Sticks, sazoshaya abantwana. Mina nguRambo, indoda engafi kalula. Hayi mina nguTimoni, hakuna matata. Hello ladies. Hello. Bafana bami, ngithembe kanzile ngomqondo kaSathane la, ngoba zikho intombi la. Ngithembe futhi ukuthi kusukela manje nizoyiphatha kahle. Hawu usixolele mzalwane uma uthi sesonile, usixolele. Thina size ngomoya wesonto kuphela nje la. Hayi okuningi. Hallelujah. Amen kuleyo ndawo. Luyanda mzalwane, besisacela usivulele ngomkhuleko. Kwazise kade sawugcina umthandazo wakho. Amen bazalwane. Amen, amen. Ngaphambi nje ukuthi ngithandaze bengisacela ukuhlambuluka. Hallelujah. Mfana wami, bengisacela uyiphathe kahle. Isho ngiphoxa mzalwane. Luyanda mzalwane, bengisacela uqhubeke nokuhlambuluka. Bazalwane ngeke ngaphuma endleleni. Bazalwane ngeke ngalahlekelwa uThixo bazalwane. Ngabheda nje ngabheda bazalwane. Kodwa namhlanje ngiyalivuma iphutha lami. Ngeke ngaphenduka ngayi bad bitch bazalwane. Hawu! Nkosi yami. Hayibo phela bazalwane ngangijaji, ningalinge nje ningijaji. Ehlisa umoya Luyanda. Ngiyabona umoya kaNkuluNkulu usukulahlekele ngempela. Bengisacela ukuqhubeka nokuhlambuluka. Bazalwane uma ongcono ungilahlekelile. Bazalwane ngaqoma bazalwane, ngaqoma isigebengu bazalwane. Hawu, shwele. Jesu, ngilozi yokulunga. Hayi phela futhi segani, kanti niyamakholwa kanjani ajajanayo? Simakade oyingcwele. Nxa yazini, athi ngivele ngihamba ayikho lento. Bazalwane ngicela nivale amehlo, ngivale ngomkhuleko. Uvala kanjani singakaqali ngisho ukuqala? Bazalwane, bengisacela nivala amehlo khona ngizoqala ngikhuleke. Uyinkosi yamakhosi, uyinkosi engcwele, uyinkosi ephakemeyo. uNkulunkulu wethu size kuwe ngalesi sikhathi sizoqala. Baby girl, uthi umoya kaNkulunkulu ukutshela ngiyakuthanda. Yabo uma ngase kuthi uthandana nami, ngiyakuthembisa. Mase sibhadala ngizofunda isonto. Ube umama umfundisi, ngibe ubaba umfundisi. Yazi ngisindile. Kahle kahle kushuthi ngishoda ngobambo lwami. Ubone ngathi wena ubambo. Bafana bami, ngisacela nihambe. Lento eninza izonifaka esihogweni. Ningavele nizoshela ku-Sunday school. Hayi, angiyena umama umfundisi man. Hambani. Bye bye baby girl. Mina nawe sobo Adam no Eve. Magumed, kancane. Hayibo, i-hairstyle. Magumede, cela ungisiza please. Ufuna kusiza ngani nje? Ungiphelezele. La ngiya khona ngiyasaba. Uyaphi la? Ngiyobona uBlade. uBlade? Usaba uBlade lothandana naye? Angisathandani naye Magumede. Sesihlukene. Hayi bafethu umjolo unzima. Hayibo Luya. Ngiyakucela, cela uyongigada nje kuphela. Hayi okay ngizohamba nawe. Kodwa siqale sikhulume ngemali. Unamalini? Magumede vele uyangikweleta. Ngikweleta u-10 rand. Hayibo ngiyakukweleta mina. Ena, ngikweleta u-10 rand wami. Longakazi wangikhokhela wona. Hayibo. Uthandana nakudala kanje? Isikweletu asiboni Magumede. Okay Luya. Ukuze ngiqede lesi sikweletu ngizohamba ngiyokugada. Kodwa ngizoma kude nani. Okay, kodwa phela ungami kude kakhulu hawu. Hayi okay asihambeni. Mana. Qala Kanjani ibread ngoba kuthiwa senihlukene? Uyena ongibizile, ngifuna ukumuza ukuthi ufuna ukuthini. Kanti samthanda ni Blade? Cha, ngisamthanda futhi angisamfuni ngenhliziyo yami yonke. Kodwa still savuma ukuyambona. Hayi wena samthanda lo mfana. Cha, ngisamthandi, angisamfuni ngenhliziyo yami yonke. Mina ngeke ngithanda nomfana o-abusive. Hayi bo nkosi yami. UBlade usakakushaya ya? Yeyi, wangidabula ngempama enzima kabi. Xoxela Magomede, mina ngeke ngiphinde ngishaye umfana ngempama. Hayi, ngathi ngizolokhu ngibabazile namhlanje. Nawe futhi umshaya ngempama? Kuningi Magomede, kuningi. Okay, asambe loya kodwa ngicela ngithembise into eyodwa. Ngiyosabuyelana nalowa mfana. Mayekwazi ukushaya ngempama, phela gender based violin leyo. Ngiyakuthembisa Magomede, ngeke ngibuyelane naye, ngiyakuthembisa. Hayi okay, asambeni loya. Skeleton, unjani? Indaba uqoma wena. Ha? Sikephi isimilo sakho? Skeleton, ungachaza please. Yini ofuna ukuyichaza? Ufuna ukuchaza ukuthi wena muhamba utetemoya noBlade? Ha? Sithanda sami cela ungathethi. Abantu bazosibuka. Sithandwa sakho? Uyabona ukuthi usukhuluma noba? NguSkeleton mina ngiyena uBlade. Yazi mangikubuka. Yazi mangibuka lama lips akho ngivele nginyanye. Wena. Kwasuqabulana nomunye umfana uthandana nami. Sithanda sami. Ngiyavuma wonke amaphutha ami. And ngiyakuthembisa yonke into eyenzeka ngokuphazuma kweso. Kwangasiyona inhloso yami ukuqabula uBlade. Yazi ngiyayisola ukuthi angibonani la kuwena. Sis man. No Skeleton, amagama akho abuhlungu. Please, cela sikhulume kahle. Ufuna ukukhuluma nami kahle? Wena, ufuna ukukhuluma nami kahle? Ngalo mlomo athi uhamba uqabula ngawo abafana. Ha? No Skeleton, akusilona iqiniso lelo. Mina ngihambe ngiqabula abafana. Selokhu saqala ukuthandana, ngiyaqala ukwenza iphutha nje. Ungitshela ukuthi iphutha man. UBlade ungitshelile ukuthi wena ubulokhu uyifunela kuyena, ubulokhu uyisondeza kuyena. Yazi ungitshelile ukuthi ade ayinqaba uqabula kodwa wena ulokhu uyifunela. Yazi angikholwa ukuthi wena ungenza lento. Ena ngeke ngiyikhohlwe lento empilweni yami. Skeleton, ngiyavuma. UBlade bengaqamba amanga ukuthi mina ngangiyilahlela kuyena. I was confused and hurt ukuthi awusekho. Bengingazi ukuthi ngenze njani Skeleton. Bengiyi-weak ngaphandle kwakho Skeleton. Manje ufuna ukungitshela ukuthi wena ungacabanganga kahle isikhathi uyilahla kuBlade? Ha? Ufuna ukungitshela ukuthi uBlade wathatha i-advantage ngoba nakho uweak? Ungacabanganga kahle. Skeleton, ngeke ngiwaqamba amanga. Angeke ngize ngisho ukuthi uBlade wathatha i-advantage kumina. Ngangibona kahle ukuthi kwenzakalani. Kodwa ngiyayisola ngayo yonke into engayenza ngesikhathi ungekho. Kahle kahle wena ungitshela ukuthi mangashona namhlanje kusasa uzovuka usuqoma omunye umfana. Ha? Sifuna ngamaphutha Skeleton. And ngiyakuthembisa ngeke ngiphinde ngenze iphutha efana naleli. Khona uqinisile Motsi, uphinde wenze iphutha elifana naleli. Ngoba sekuphelile phakathi kwami nawe. Ya, ngifuna wazi ukuthi angisesona isithandwa sakho. Okunye futhi ngifuna ukwazi ukuthi wena awuseyona ikhosikazi yase-American France. Yo. No Skeleton, please cha ungayenzi leyo nto. What about iy'thembiso zethu? What about our future? I-future? Skeleton. Skeleton. Skeleton, kwenzakalani? Skeleton. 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 Skeleton, vuka. Skeleton, vuka, skeleton. Sizani! Skeleton. Skeleton, vuka. Sizani! Skeleton. Skeleton. Skeleton, vuka, skeleton. Na amaphilisi akhe. Unqabile ukwaphuza, ukwawalahla. Ntwana, ntwana yami, Skeleton. ntwana yami. Ntwana yami. Skeleton. Skeleton, vuka. Skeleton. Skeleton, vuka, skeleton. Vuka, skeleton. Skeleton. Vuka skeleton. Skeleton vuka. Vuka skeleton, angeke ngikwazi ukuphinde ngilahlekelwe wena. Vuka skeleton. Ntwana. Skeleton. Sondele eduze. No, ngiright ngimi la. Wathi kusondele mina-ke. No, ungasondeli. Khuluma khona ulapho. Ngiyabonga ukuthi uvume ukuzongibona. Bengingayitsheli ukuthi uzofika. Blade, usuthumela abafana bawu-3 ekhaya ukuthi bezongilanda. So bekuphoqa ukuthi ngize. Khuluma usheshe-ke Blade, anginaso isikhathi sonke. Ngikubizela ukuzokutshela ukuthi ngiyahamba la Ntuzuma. Usuku lami lokugcina lolu. Before ngihambe, ngisacela ukuxolisa kuwena. Ngiyaxolisa ngokubeka isandla. Kwangamele ngikushaya. Intukuthelo yayigcwele amehlo. Umqondo wavele wayeka ukusebenza. And alipheli usuku ungacabanganga ngale nto. Manje uhamba ngempela Ntuzuma? Angeke ngikwazi ukuqhubeka ngihlale la. Hayi bo, ngobani ke ngobani Blade? Angeke ngikwazi ukuba umuntu engimthandayo ngenhliziyo yami yonke ethanda omunye umuntu. Angeke ngikwazi ukuba umuntu engimthandayo ephila impilo yakhe ngaphandle kwami. Bengisacela wazi ukuthi uyohlezi uyisithando senhliziyo yami. Ngiyazi ukuthi sesihlukene, kodwa ngicela ukwazi lokho. Sesihlukene? Hayibo, sihlukane nini? Mina ngikaze ngihlukane nawe. Shuthi wena ohlukane nami. Hey baby, uyakwenza njani manje? Gangsta love, nami ngiyakuthanda futhi uyohlezi uyisithando senhliziyo yami. Loya ngiyakucela. Cela ungivumele ukuthi ngihambe. Angizange ngibe boyfriend right for wena. Awuyindawo gangsta love. Kade mhla ngithi forever wena gangsta love. Awuthi ngiyadlala yini? Ngikubeka isandla. And ngiyavuma ukuthi ngibhenile umgulukudu. Kodwa lokho kungcono. Yabo leyo ukuthi ngikubeka isandla iyona into engenza ukuthi ngingalali ebusuku. Nami nje ngakudabula ngempama. Nami anginayo right ukuthi ngikubeka isandla. Angiphiki nawe wangishaya. Kodwa ngoba ngayikudonsa ngenkani. Gangsta love, congilalele. Mina nawe ngesihlukane. Hhayi namhlanje, hhayi kusasa, hhayi futhi nakwi-future. Mina nawe sothandana forever, forever wena gangsta love. I have felt your love and trust. Noma khuluma isiNgisi gangsta love, mina nawe ngesihlukane. Futhi kuhle ngoba ukhuluma isiNgisi. Lento yakho ikhuluma ingena ngaphi iphume ngaphi. Uma sikhuluma iqiniso, uthando lwethu luhle kabi. Into elimoshayo nje iyimfihlo. Mina kade ngabona ukuthi unanawe oyiphushela kuwena. Ngiyakuthembisa. Ade ngangizama umphushela emuva. Inkinga wawuzama wedwa, ukube wangitshela ngaba sikho lana. Okunye kwangenza ukuthi ngiqashukelwe layini ukuthi wena waphika ukuthi wamqabula unana ekubeni ngilazi kahle iqiniso gangsta love. Amanga kanye neyimfihlo kokubili nje lokho kuyangimosha uthando. Ngivumelana nawe. Ngiyakucela gangsta love, cela singahlukani, cela silungise izinto phakathi kwethu. Sengidecide. Angiyena umfana o-right for wena. Mina sengamukelile. Nawe cela ukwamukele lokho. Mina nawe asisathandana. Usale kahle. Yibonana ngelinye ilanga. Gangsta love, phela ukwazi ukuhlukana nami. Wahlukana nami ngizoyibulala. Cansi ngingamanga yini mase ngakufela. Uzobona mfana wami ngizokufela gangsta love, ngizokufela gangsta love. Obama Gumede, oh sengiyajola. Woo! Hayi baqinisile ngempela uma besiza babili ngena. Yaze ngena. Hayi.